bangaka bebazi ukuthi imask isifonyo lesi ebesigqokwa ehardware kuphela sigqokwa umuntu oqukula osimende, umuntu ophaphathekile ebusweni, umuntu omthuqasi. Ngelinye ilanga siyogqoka wonke umuntu, siyogqoka umhlaba wonke. Ngelinye ilanga siyophakanyiswa, sigqoka abantu abaphezulu. Kunendawo ngeke uyingene ungayifakile imask, kunendawo ngeke uyingene ungasifakile isifonyo. So khuluma nomuntu osefuna ukulahla ithemba namhlanje, oyibone ebukelwa phansi ukuthi usazophakanyiswa mntaka baba. Don't give up yet. Indololwane bekuyinto enganakiwe, kuyidolo into ehamba phambili, kodwa wafika u2020 wayithatha indololwane wayibeka ebalazweni. Indololwane ibiyaziwa njengento eyaxosha umakoti emendweni, kodwa wafika u2020 wayiphakamisa indololwane wayibeka kwimap. Ngizothi kuwe namhlanje mntaka baba, mhlawumbe uzizwa usandololanyana, mhlawumbe uzizwa unganakiwe. Yebo, wakwazama ohlabelela kahle ngelinye ilanga umalume ukhulukati wathi dep indololwane, wathi dep indololwane, kwaphela kanjalo. Kodwa idolo kukhulunywa ngalo mihla namalanga. Idolo awuphela unyaka, aliphela usuku kungakhulunywanga ngalo, kodwa indololwane kuze kuphela unyaka. Ungamzwanga umuntu othi indololwane. Idolo washo kwabakanye umfana wayefihlele ebusweni ngelinye ilanga, abamaziya bathi umzekezeke, wathi guqa ngamadolo wahlukanisa unyaka. Namhlanje ngizothi kuwena ungagive up. Ngithi don't give up yet. Uyindololwane namhlanje, kusasa uzofana nedolo. Kusasa uzophakanyiswa ube indololwane enkulu ekhulunywa ngawo umhlaba wonke. Ngizothi don't give up yet mntaka baba, kusazobingelelana ngawe.